Namanje mntanami usabhekele nalamafoni akho nalama WhatsApp wakho wenze njani izolo awungitshela njengoba uvuka nje manje ngalesikhathi hey soloko senzana lento ewadi siloko sinojana ngibona ngathi sekunale ntombi khona lapha phakathi naso ngathi umfazi bawugogo ubani naloyo Tshela kuku. Batho ba mtimo ka itshimane. Yo khanya kuku tuthi shimeyela ka bona o se tsugudile bya. goga ngihlele kumntwana mfowethu Batho ba mtimo khudile watsini. Yo le kae ka montlu. Makoti. Letso hapila makoti. Awu siyaphila Ha o shimane batho mtimo. Hey o khudile tsapo. goga Hey tsapo so le monna man. Ho ya ga bang sekolo mshimeyela. hayi gogo isikole mina kudala ngasiqeda Hawu wasifetha mshimeyela ka bena wetsa mshimeyela. akwala wona umsebenzi Umsebenzi waye insapho mathatsi yabantu bamdini. uhlezi asho njalo Hawu uhleze into zakhe ke lezo mme a ntso batla le msebenzi uphela ntso bolela ka msebenzi fela awubonele ka o isa dithuto tsa hao ko pele mshimana. yazi ukuthi mama le into ayaziyo nje ukuhlala la abukele le mshini yakhe le akunale izinto zakhe abazidlalela emafonini bazibiza WhatsApp Hawu tshepo ngwana ka tlhela thombi. Dilo tse WhatsApp di ka se wetse next. yini ungenzela ugogo wakhe itiye ngapho le ngibona ukuthi kudala efikile yo aish Ke kopa o tshele sukiri nyana. Enyane. hey Hawu ke ukupa chanyana ntle. iyona into ayaziyo le nansi nefoni esandleni ayisuki Hawu mara makoti tle. Ke a kopa tle makoti wa ka kopa hore le re ke nka sizulu makoti kopa lo pekezele tle. A ke lo pekezele ka hore ke mo sa bitse mo motseng makoti. dala sipekezele mama umuntu wangishiya nengane incane una 5 months Ukopa tle makoti. Makoti akake ukopa tle. awungitshele mama njengoba nje ufika la ungasasitshelanga nokusitshela ukuthi uyeza Makoti ukuthi sokulungiselela nini ke o tlhalosetsa bana ka hore ke lo rena ke. Ke o tlhalosetsa pila hore ke lo rena. Makoti wa tseba hore o buneletse. Ene o pekezelile mo motseng. Ene makoti taba e tshotse ke mpule mo fatshe. Tshimanye. Ke na le bolwetse wa le barikeng. Mo dikadikwana. Ke a dikadikologa. Tshela one fela. Kwa futhele nyane. Ke a kopa makoti. mina sengabekezela kwanela mama Hawu makoti. ngabekezela kwanela O pekezelile. indlela yakho yahambe yangazi nokuthi kuziphi inkani Ke a kopa makoti. Ke kopa tlheletse bomalome le borangwane le borakgadi. Wa bona gona bjanong ke setse ka hena fela. Rakgadi ya ge o ile. O ke le bogatshanyana. O ile. kusho ukuthi into abayenzayo abantwana abakuleyo umndeni wakho wonke Ke ska se dilo tsa. inkinga nje yomndeni Ke makoti. balahleka bonke Bakhae. A ke tshanyana o ile. Ka le rakgadi ya tlhokofetse. Le bana ba ba tlhokofetse. Ke nna le yena fela tshanyana. Ko ke nna le yena le wena makoti. Ke a kopa makoti. indaba naye mina nkosama ngifuna nje ukutshela mangama khona manje ayibona nje lengane yafana naye yathi nse Hawu. Tshepo usale gogo awulele gogo lo hayi hayi asazofika nje azomciphisela ngezinto zakhe mama ayisuka hawu awunenhliziyo no ngempela ufika kanjani la singabizana nokubiza abasho nokuthi uyazi uthi mina ngizomenza njani uzodlala ekhaya ngambhajethelana nokumbhajetela uthi uhamba nini mama uwe ngokhuluma naye hayi indaba zokuhamba nokufika ngozazi awungitshele Tshepo yini lento leyimiza ngawe la ngaphandle Nkosi yami ngizoze ngithole nini peace kulendlu kodwa ungalilinga ungiskrimele umntwana ndini angithi uthini Tshepo ngumama wakho ngiyakuzala so kumele ngisafaka lutho ngiyangizala Tshepo ngumama wakho ngiyakuzala ngifuna ukuthi makhuluma nawe ungizwe yini into eyenza ukuthi wena ungazi uthatha ama drugs empilweni yakho yonke nje izinto ongazicabanga emhlabeni yona into leyo ufuna ungizwisa ngayo kuhlungu mama ama-drugs angenaphi kuyo yonke lento esikhuluma Tshepo ufuna ukungimisa ngenhliziyo ufuna ukungishayisa nge-heart attack usuthatha ama drugs wena
uyithisebhele le mali le ile mali ekunikeza yona ukuthi uhambe uyofuna ngayo umsebenzi yokusanga ama-drugs ama-drugs mama mina ngisukelele ngithatha ama-drugs uzosola mfana wami yezo uzosola so uhlala estrithini ungasena life hey when you choose to believe izinto ezikhulunywa abantu lana kodwa izinto zenza endlini yize zishoyo ngaphandle kokuthi abantu konke abangitshela zona mina ngazinikise ngama-drugs ukuthi angenaphi kodwa sikhuluma ngemisebenzi sekuwama-drugs njalo uzohlala ufuna ukuthola into ozongisukela ngayo sebe ngikhulise kanzima mntanami ngiyi-1 ubaba kho ngingamazi nokuthi washonaphi manje wena usubhizi futhi wenza lezinto engingazazi kusho ukuthi uhlezi unamanga uma ungitshela ukuthi wena ubhizi uyofunana nomsebenzi awufuni umsebenzi wena since ngaqeda isikole la ekhaya into uhlala ungisukela ungihakaza okay yini ngoba ngiqeda isikole manje sengifela lokho nje ngifela ukuthi ngiqeda isikole uzongihakaza ufuna kugcine wena mina njengomama akakufanele ukuthi ngikhulume ngikhuze into ezirong ozenzayo ngathi yimi in charge ekuqasheni abantu okay fine awuhambe uyobheka kwakho ngani uhambiselisa kathele ngigogulele ngiyakuthuma tsep igogulele mama ngimvuse mina ngimumselule manje mama uthi ulandile sebenza njani ufuna bese hambe engikhaya le lisutha athi ngimisho ukudla futhi awumthandi wamthandi lo umthandi ngeke ungazazi usukhuluma into ongazazi hambe ubheke kwakho ngale kamereni mama nangu ugogulele awuphakame ukathele wambamba uludelana ukuzalana igoli ukufuna ngimambisela ukudla futhi ngiyomvusa We haven't even reached $10 for the first time. But I think we should just take this. This music thing is not working for me. Nah, man, we shouldn't give up, dog. We'll find a way to promote ourselves, man. Man, how are we going to promote it while your girlfriend? She's not serious. Look at her. She always forgets her cues and she's always late. Yo, bro, I know I'm talking. We better do it fast because now she's delaying us, man. She's really delaying us. We just remember. Let's go more busy. kahle yini ufana ulwele yonke lento engiyiphethe wena ngifanele kubheka Themba ngikucela u10 rand 10 wena ephezulu million uyawucela lo 10 rand noma uyawufuna ngoba ngishilo nje ufuna lo 10 rand ukuthi ngithenge umntwana ukuthi uyabona ukuthi lo mntwana ulambile kumthela ukuthi lengane lambile ingane yakho eyakho uyakhohlwa ke wena futhi ukuthi ngale sikhathi ngizohlangana nawe ukuyi-choice labo bonke labafana abagcwele la extra thola bo Themba uzama ukuthi uthuka ke namanje angithuki yaphela hayi Themba manje kokhula waba indoda yazi into ongangenzela yona manje uthathile ngalo imihle kwakwayo hlukane nami ngisile nje kubaba wena sobabali ukuba bade khona uyayibona nje lengane ayifani nami ngiyabona lokho ngapha nawe uthatha hayi mayisondeze ngane ayifani nami lengane fana la mina into engiyifunayo ukuthi ngisupporte ingane yakho ngizosapota kanjani ungakhoni asithathe ingane leyo behambe bezithathe baningi abantu abangazaliwa lakuthi lela kodwa ngalokho ngikutheni kodwa ukhona ukusapota phela so sithathe lo mntana ofunikeza abanye abantu wokuthi uhamba ukhiqizake wena uzala-ke uthathe yonika makuyukuthi kunjalo-ke kungangcono uhambe uzala bazobhadala engathona awukhoni ukusapota umntwana yikho-ke le nto engenza yiyenzekani kungakho ngikuzamele ngenza ngisayo yiwo engingenza yile ngisayo hayi mani suka mani nawe ngazukuthi ngihleli kuzakhe ibhedayo mina ngikhathele and uyayazi ukuthi ngibonga lo mdali lo wenza umntwana waba yintombazana ngabe nje njengawe nje umfana ngabe liyafanana lokungeza kwakho wena ngesikhathi ngizohlangana nawe uyazi ukuthi kuyi-choice labo bonke labafana esihlangana ngithande njalo azange ngakuthanda wow usangathi ukusenza wawubhizi lapha enjoy so manje ngi-enjoyana ma usuzongizeka nale ngane nje amayifani nami le ngane yakho ifana nobani eyakho le ngane ifana nawe le ngane le ngane imihle kubabwayo hlukane nami ngathele
Ayikho uhambe lubala nje. Mama ibanethemba kusesefestini ngizomthola. Anginasiqiniseko sakho lokhu. Mama angitshela unaso isithombe sakhe noma ngabe bekasesemncane. Ngizothola ibhudama ukuthumelele sona ku-WhatsApp. Ngoba mina ngilawo la amafoni nesimanje manje mina ngilakho lokho okungondoli indolo. Ongathathi nje nesithombe. Awungawaphi somthola. Angitshele yena. Labantu laba umthathile bahlala kuphi yazi la bahlala. Bahlala yini? Ngiyazi nje kuphela indawo lapho safika khona salala khona ngelanga lokuqala sibuya lapho. Okay, kumele siqale khona lapha yana. Maybe singathola umuntu obaziyo labantu laba. Angeke basilimaze. Abantu laba bazingozi phela mntanami. Awungawabi ngizoyenza iplan somthola. Mawungenzakala anything engenzakala kuwe mntanami angeke ngizigxolele kwamina. Mama makhona la juice ngiyawazi so ungabi ne-stress. Nesiqiniseko salokho. I'm sure. Asambi umjongisa. Sinenkinga la emsebenzini. Yiphi yona? No, zezethu kunenkinga yokulahleka kwama-ARVs la emsebenzini. Yo, hayibo. And manje sinenkinga ngoba phela umsebenzi wami usenkingeni. Uma ngathiwa kunama-ARVs alahlekayo and mina nginalwazi ukuthi alahleka nje athathwa ngubani ewenzayo. Uma ngithi manje ukuthatha ubheka ngicabanga ukuthi mhlawumbe yizona ufuna umsizi and yosabona nje uphumela obala ngesikhathi sakhe. Usho kanjani? Ngicabanga nje ukuthi phela kufanele sibe nemfihlo njengoba mangathiwa nje wena unesifo kufanele sikufihle njengodadewethu sesifana njengodadewethu sesifana njengefamily so like iguli siyakwazi ukufihla lezi zinto ukuthi zinambe sisifo so singahlulwa yini thina zezethu ukuthi sifihlane khona ukuthi yazi abantu abathembakali lezi insuku abanye abantu bakhashela irashi nje esifubeni so mhlawumbe nje lo nensi uyasaba nje khona ukuthi aphumele obala noma udayisiwona yini ungazazethu hayi usobala nje phela ukuthi wena le internet zona lezi idakamizwa zizwa ngama-ARVs hayi ungayisho leyo nto kimi hayi yazi ungasho iqiniso ikhona lento le ethathwa yilo mntana lo ubathi uTsepho lo ngihlala naye umntanami angimazi unenhliziyo encane mawukhuluma naye kuphendula kubhekiseke ubuya na-late mawuthi uyambuza abe uTsepho abuye ngane bese ngivele mina ngingasazi ukuthi manje lo mntwana usengenelwe yini kanti futhi ushintshile ne-behavior yakhe kusenalo yaTsepho engimaziyo khanya uTsepho ngibona ukuthi ngasongikhala ukuthi idakamizwa lo mntana kodwa izinto azenzayo unayo isayini abantu abathatha amadala mhlawumbe une-stress nje sokuthi ubona nawutholi umsebenzi hayi uyabona lo mntana mangikhuluma naye noma ngabuza ngithi yini akubuye ngalesi sikhathi uvela ngithatha umntana akubhekisele ngingasazi ukuthi ngizophendula ngimthiyeni umntana ngivele ngixakeke nje kusho ukuthi iyona le wunga hayi zezethu angiboni ukuthi ngabe
Ikhona into yomntanami. Ngoba phela uyabona lo mntana ne. Ngiyabona even ibehavior yakhe ishintshile endlini. Akaseyela le mntana ebengazi. Anje ninenkinga. Uyabona mawusukhuluma ngale stress izomele ngiyilandelela ngoba phela mina njengomphathi kufanele ngizazi lezi zinto angikwazi ukuthi ngathi mina angizazi nendaba zewunga lezo. Oh, hayi inkinga lezi zinto. Yazi inkinga ngolahlekelwa umsebenzi ngale ndaba yalama ARVs. Ufuna ukuthatha licala lenze la manje. Lesifana ngilawo. Ungithatha lama drugs uyabeka nje uyazi ukuthi lana zibengani. Kanjani ngoba ngibuye nganikeza wena. Ngokubuye wena umuntu oqala ukuthi ungirasele mangazana nami. Angitho ngiphandela wena. Hayi mama, uphathele le staff thatha. Awutshele mina nto uyapula la ekhaya. Hayi, ngizizwe. Mawuzi uphazana. Uyambuza ukuthi ngiyafuna umbona nje ukuthi ngiyaphi kanjani. Uyambuza ngakala Into nje. Udwa ufana nawe. Mina angizwana. Awumanga. Sistapoza. Yifuko khona sistapoza ya manje lana. Uqhamuka khona manje. Mina ngifuna Ufuna ukubhema into kabani? sistapoza. Yazi phela la mazungijwayela. Iyenzakala kuphi? Lento iyenzakala kuphi? Angithi nakho uyabhema. Shayisa. Ngiyabona silinyalelwe ingane manje ngendaba zestaff manje phethe istaff washiya lento manje ingane idama drugs ilimele ingane. Awushayise mfethu hamba. Yazi unenkinga lapha emsebenzini. Abantu abayi-10 namhlanje nje abawathola kuma-ARVs. Hawu kanjani? Angazi ukuthi kwenzakalani. Ngathi le ndaba nje ama-ARVs okunyamalala iyaqhubeka nje iyaphambili. Oh kodwa Nkosi yami ngabe sizoyenza njani Nkosi yami le ndaba? Angisazi ukuthi singayithini impela nje leyo ndaba. Mina ngicabanga ukuthi lento kumele ngiyireport. Mina ngicabanga ukuthi kwamele uyiripothe. Ungaripotha phela uyosifaka enkingeni. So Usho kanjani? Ngicabanga ukuthi mhlambe sombamba lo muntu watshontsha ama-ARVs. Kodwa kanjani ngoba lento kudala iqhubeka la eklinikhi? Ukuripotha khona inkinga. Kuba inkinga. Usho kanje? Kuba inkinga impela singaripotha. Ngasime nje kancane. Okay. Anyway, nje wazi ngizenama-pamphlets lana. Alright. Ngicabanga ukuthi kwamele siqale i-campaign yedakamizwa uyabona. Yeah. Sithi nje ukufundisa abantu ngama-drugs. Hayi Nkosi yami yazi phela umbono omuhle loyo. Yazi umbono omuhle loyo. Yazi phela lapha endlini uyazi mhlawumbe lento uTshepi ngamsiza. Uthebo? Yes, phela umntanami yazi ngibona ngathi uyawathatha ama-drugs mina. Unesiqiniseko? Izenzo zakhe u-aggressive nje uhleze nenhliziyo encane akakhona ukudla uma ungangena ekamereni lakhe ngiyakutshela awuwazi kwenzakalani phansi phezulu umbhede itiksi igcwele nje akashanela bezilutho amazi ngizomenza njani mhlawumbe lezi zinto stress nje mfana. Hey yazi umbono omuhle yazi lona osanawo engathi uzosisebenzela Ungasebenzela nje impela ungasiza. Okay, ngizoyibeka nale ndaba yale lama-ARVs alahlekayo. Hayi inkinga Uzofanele ngempela siyithathele phezulu ngoba uma ngabe ngempela abaphathi bangathola ukuthi kunegulo engasakhona ukuthola ama-medication wabo. Sizoba nenkinga kakhulu sizophelelwa umsebenzi. But nakhona mhlawumbe singabuza nje ama-nurse lapha emsebenzini if ukhona ogulayo simsize nje. Hayi angiboni ukuthi kungasebenzisa lokho ngani. Awubona? Kodwa phela ake siziyeke lezo ngempela. Awuze nazo. Yo, angasangicika ngizolo. Nalezi nyembezana zakhe sekazikhipha lapha echiphiza engasakhala. Angazi lokho ngitshela ngengane yakhe, indodana yakhe uthi mina ngenza njani yakhala lapho uthi indodana yakhe ilahlekile. Angazi usha amaphupho ngabe nokuseyaboniswa lo mama. Mhlawumbe nje isangoma. Ngiyakwazi. Ngiyakutshela angazi ukuthi uhamba nini. Ufika la akashilo nokuthi uyeza. Sekufanele manje mina ngisukumele phezulu, ngisukumele yena ngitatamele yena ngoba kwenza njani? Ufuna Angimazi. ingane yakhe ayisahlali nje phela la. Angimazi ngempela akahambe yena uyozifunela ingane yakhe. Mina bangangifaka ngisazi ngendaba zabo mina. Ngibakhulisela ingane yabo ngiqedile.
angisenaso nje isikhathi sakho. Hayi, ngazi nokuthi